Welcome to the Ins podcast. Igama Nkanyezi Nqhome, your host. I just wanted to let you know which this episode was recorded prior to our most recent episode. Don't forget to like, comment, subscribe. Siyawubona ama comments and thank you for the feedback. Thank you for the love. Siyayibonga support yenu. Danko. Sesiqalile usibone nje. Ayisho lo mfana. Hayi bo, kade saqala. Ucabanga ukuthi wena nje bakukhulunyela kwenziwa. Hayi kanjani? Nakhona kumele ungamtsheli. Ngoba usezoni beqinelana. No, phela ngiyamwelcome Yeah, ukuthi yeah, angaza feeling ngazi ukuthi yabo siyam hijack. So right God. Get right. Ngizake Ngimtshela ukuthi bese angastress la siya conversate nje futhi nothing hectic or anything yabo. ukuthi angimaze umuntu o stressed okanye serious but uyangithusa manje ngoba Ayibo bese ama-camera lawo uyawabona kodwa. Angisabi ke nje. wabheke namakhamera khona mina nawe. Usifake ngisho amateka amasha. Hey. No, yazini. Yini lokho? Khona dinga ukwasha weGucci. Awupapaze lapho ngawe. Bamcela fast nje cele kwawasha. Angikhumbule unbox kodwa. Angikhumbule unbox. Waqhamuka sekwaqhokile. Afike segqokile. Ngoba ngawa unbox apha kwakhe. Afike segqokile. Athelenda nje ngoba. Manje uzayiqoka inigutsha ngikwazi Hey, ukuqhokela. nami ngaphi wankanyezi. Ngiyasho ukuthi angikaze nje Was a ngikubone gift, usticker angilokothi. kwi-brand. It was a gift. But ngiyakwazi ukuthi imali unayo. Iyangithusa noma ngiqokile. Ngiyakwazi ukuthi imali unayo. Wafunda eLondon ngambe noma ufunda kuphi? Khona into wayenza phesheya. Yangoka. Wengafundisa ingane China online. Hayi, khona into wayenza uMathoza phesheya. Wawenzani phesheya? Angaze ngephesheya ka. Namanga Thobile. Ngempela ibuka. Ngeke ngakubona ku-Instagram phela upostile phesheya. Noma i-Brazil Liphi? Liphi? No phela. Danishayi no. Ela seviews. Okay. Kahle wena Nkanyezi. Awukwazi ushaye vacation. Uye phesheya. No. Asingene ku-Instagram simcheck. It was just Dubai. Awo. You're not even going far. Yabo, sentence futhi kwakunjani nje eDubai? In fact, it was nice. When was it? I had the time of my life. When was it, Mathoza? In 2017. Lapha engikajwayeleki phela kakhulu. Esashaya umntaka ba. Kwaphela iDubai ngithi njalo ngonyaka iyashintsha shintsha. Mase ngiye manje nje sekwe. Sekushintshile, yeah. Ima, wethubile. So the time uye Dubai wawusuna ingane? No. Wayithola nini ingane? Ufuna double check ukuthi mhlawumbe yase Dubai noma yangalayini. Usho ukuthi wazala uhappy bomncane. Angazi ngiyacheck. Engathi yakhonsive kakhona. Oh, hayi. Awubaleka iminyaka kuze ungakathalisa ukuthi Ingane ya 2018. eDubai ngayo ngo-2017. 2017. Madoda. Umnandi ke labo benzele eDubai. Uyacabanga niki olenzele ikutshela ukuthi hayi wenzele Ase Dubai. Bethi angiyiqambe ngithi uDubai. Hayi ngeke ukwazi phela umhlanzi. Intaba yaseDubai. Akumela bento wase Dubai. Entabeni. Akumela bento wase Dubai. Angazi. Hayi Menzi cela bambona umniki nickname entsho ukuthi untaba seDubai. Ah uzoba untaba. Endulinika umuntu oronke guys. Hayi mengifika. Mase iqala futhi intwana isibe ngazi uthi wash. Hayi futhi se right una 3. Mase kethi 9 8 seke ngazi ukuthi uya understand. Ese untaba So seDubai. that uzolusho kawuthuka utrial bami ukuthi oh mina ngiyuntaba. Somdlalela i-podcast ngisihlala la ngina animation movies la. Abona uma wakhe. Ningane yofana ehlala noMenzi egcekeni. Cabanga. Hayi. Ndimthanda kahle. Ubuntotsi. Ha. Ngalokhu njani iyabona. Angibalokhuzana Uzanga balokhuzana. ilokho njani ngempela masithi 18 19. He's safe around me. Yabo nje Nkanyezi. Uyalanda nje esikoleni. Mafethu anikho ni safe around me sengibuza nje machiti. yazi sisaba nona ama-tops ukuthi uMenzi maye ngasenza imali abili labo bhuti labo bahlala kozimbali wathiwa sekene privacy into azobayenza yona abafana ebabukela ecasha ngamboni ngiyakuchazela Angenzi umuntu mafethu. Angitholakala. plus njengayikhuliseli Angenzi umuntu. Angenzi cha serious angenzi umuntu. how's business my-tops Business. Eish, business kanyezi. okay asiyeke ngoba ngathi Nangoku ngiyakustress kanye. okay ngoba ngathi ngiyakustress okay asiye
Bethu unama products go spa. Yes, I do. Frozen food. Frozen meals, Frozen meals. Yebo, Not meals. Okay. Into kanjani mfethu yenzakala kanjani? Sengisho ukuthi ngicabangela mhlambe umuntu omncane onga understand ukuthi how can they get their products yabo kuma shelves eitolo generally nje into kanje. And nanokuthi uyicabanga kanjani into kanje ya? Because phela I think mina abaningi abantu engibenza abapheka abanama restaurant but wena kuphela engimaziyo ne product. Yeah. Okay, mina ke leyanto leyana ngayiqala kanjani konje? Nge-COVID. COVID angithi akukhumbula ukuthi abantu Bilento lockdown. babengakwazi ukuthola abantu babengakwazi ukulokhunja ukuthola ukudla. Yeah. Nge-COVID bevalelekile. So nami at the same time I was losing out kwimali. Nebhizinisi livaliwe, I couldn't. So ngase ngacabanga like a quicker ndlela ukuthi ngizowenza kanjani konje ukuthi abantu bathole imali. I mean abantu bathola ukudla. Ngoba bengifonela nabo abantu bethi hawu Thobile usenzela ukudla phela usideliver yabo. So ngase ngacabanga indlela yake nami elula engizokwenza ukuthi bakuthole. And the only way abangayithola ngakhona i-retail ngoba ama-retail ayevuliwe wona. So ngase ke ngafonela ke uSpa ngathi nginento kanje Angeke vele ufonela uSpa ukwazi. Ufonela kanjani? You do. Ufonela okay uSpa kulula ngoba Nkanyezi uSpa ulula ngobani? U-ownwa like a franchise. U-ownwa udila yabo. Awufani no Pick and Pay. No checkers. Abanama rules amaningi. So uSpa isitolo sakwazi ukuthathela i-decision yaso. Yes. So kwabalula kanjalo ukuthi ngathi ngibafonela bathi sicela ukuyibona i-product yakhe lethe. Ngihambisa amasampuli yabo kwaqala kanjalo. Bayithanda. Abanye uSpa baba nenkinga ke njengase Durban North nje bathi inhloko. Izodliwa lana. Umlungu yini noma abantu abanyama? In Bona eDurban North. phela like iDurban North yabona ukuthi i-area yababelungu. Nabantu bakhona but i-area. Yeah. Inabe. But bakhona odaki. Bakhona nami I was like no let's faka ku shelf usiyibone. Abakucwasanga nje ngoba udaki noma? No. Phela ngenzeka lokho ukuthi uthola bakubuka. Ngoba phela kwangasinhloko kuphela kwakhona i-lamb curry, i-oxtail yini but they had lento ukuthi inhloko won't sell as fast as laba abanye. But sengisho ukuthi kumele kube lula phela ukufaka i-lamb curry okanye oxtail. So abakwazi vele bathi ngoba nakukhona inhloko angeke ingene because odaki bakhona kanti bafuna ukumove ama units amangaphi why bengavumi ukuthi bayifake Bayifaka ke bayifaka phela ngithi ngabe sengibaconvince mina ngathi ayifakeni sibone mawukuthi ayithengwa nikhiphe yavela idayisa kakhulu yadlula oLemb curry no butter chicken kwayiyona ke enithengayo ke makhasimende. No mfethu manje ngazi sikhuluma ngani sikhuluma nge-frozen food something tasty khona inhloko inhloko i-lamb curry i-butter chicken ne-oxtail. Yes. Njengoba sekuziwinter nje siqinisa ke yake ngashaya uphuthu ne-oxtail because manje le ukudla kwakhona ngazi ukuthi ukuphekile because uyakuthanda mina yazi mina ngipheka kanjani faka microwave lento ngithathe ngiyifake ebhodweni. Yes. Sometimes bese ngi-add izambane injalo yini kambe lempahla le yini kambe le yokupheka no khona lento yokupheka le edusawoti i-stock what is it Norox cubes yes yeah edenje Norox cubes kancane bese ngishaya nophuthu but yonke into ngishaya nophuthu because fike kuwe but engiyithanda kakhulu inhloko nayo i-oxtail butter chicken angaze ngiyithande angaze ngiyilokhu but ngaye ngawathenga wonke ngaye ngawathenga o4 enjoy the most yabo nje uma ungafika esipanje manje khona inhloko yodwa and futhi bekukhona 3 Nkanyezi ngibonile ensukwini serious ngisho ukuthi iyaphela phela mathops yes and yazi shame phela ngangayitshela ukuthi mhlawumbe izohamba kanjena ubaba waseSpa kade ngifonela nini uthi hawu ngakutshela ngathi lento sekufuneka ihlezi ikhona i-ready nje ngoba isithengwa nabelungu manje sebeyayazi kanti uphinde ungayilokhundu yonke yini mina phela ngangiyenzela wonke umuntu vele but ikhona into othi mawuyenza uthi okay inhloko I doubt ukuthi bazoyithenga bayidla khona inhloko and then this other time ngihambisa istock ngiyafika umlungu uthatha inhloko u2 ifaka kwi-trolley ngathi okay
But kushuthi kumele kube feeling emnandi le. Kwaba feeling emnandi. So then what are your plans for to upscale into kanjalo ukuthi ukwazi ukuthi uyiphushe noma mhlambe yazi into engiyipick up hayi ngathi uyayisaba Yini? ukuthi mhlambe ngabe into enkulu igcine sekuoverpower. Wazi mina ke. Yeah, I know. I can even pick up the conversation ukuthi ngazi ukuthi inteka uyasaba ukuthi uma ungasuyenze ibe into enkulu okanye uyithathe serious kakhulu ingagcina yeah, mfethu. Yabo njengoba kutshela wena Nkanyezi kade ngithi konje ngithini ngithi ngizo-add abanye uspa. Yeah. Ngakhuluma nenye imanager owner ospa about 8. Imanager ospa about 8. Yeah. So mase ngikhulume naye athi okay fika ulethe iproduct yakho athi angifike ngiyilethe. Athi angifike ngiyilethe ngizoyipitch, okay? Yeah. And then ngakhuluma ngaye phone nje bengingamboni. Yeah. But then i-conversation yethu kwangazuthi uyayizwa yabo interested njengoba usho ngasaba ukuthi hey lo muntu unospa about 8 maye ngithatha la ukushuthi manje ngidinga wena uyokwenza ngidinga ukuthi ngifake lo spa about 8 and akukho lula ngixoxela ngoba uyabona nje uspa osebhalitho sawuluza because of leyo nto. I had 3 spas benginobhalitho ngino Glen Ashley ngino Avondale ngeCovid ke wasilahlekela ke kwamele kahle kwamele ngidecide ukuthi imuphi engizoyeka. Okay. So ngayeka ubhalitho ke because of fitness production noma obungenzi kahle kakhulu nanokuthi ukudeke. Okay. So iCovid you know what happened kwama business. So ngathi yazi angikhiphe laba baseduzane futhi ababhizi boba u2. Ngawulahla kanjalo ke ubhalitho. Laba abanye abawu 8 basangilindile ukuthi ngiyobona umnikazi nento kodwa manje ngiloke ngibuyele emuva ukuthi yabo kodwa sobona ke. But I feel like Matobza you can just go all in. Because I think it's a risky investment nayo. I think iyona into ekwenza ukuthi usaba. Nemali ke phela capital. Funeka mase approachile uspa masuthi ngiyakuthatha ke manje ngiyokufaka labo spa abawu 8. Wenze sure ukuthi product ukuthi imali ikhona ngoba uspa uzovela ukuthi sicela inhloko ezu50 ngizoyithenga ngisaqakwe wospa ababili. So funeka ucabange kahle uzokwenza into efana naleyo ngoba mawuya kubona ufuna ukuye kubona vele usunayo icapital mabethi okay we are interested kusasa sicela usilethele ama units awu100 so faka 20 yabo sifuna ukubona noma sofaka yabo kanjani into enjalo. So since wenza catering une restaurant bese ube nale products I'm not sure about ezinye izinto zenza but lokho ku3 ikuphi ufila ngazi ukuthi uyakuthanda okanye ucomfortable ekwenzeni because lese siyayibona ukuthi ngazi ukuthi ayi prioritize le ama products kuba uyazi ukuthi ngithanda yona but manje Musa ukuyi-upscale ngisaba ukuyi-upscale Nkanyiso ngoba there's a lot okwamanje that I'm doing ngithi khona i-catering there's i-restaurant again sengibuyile kanti bengitshela ukuthi ngeke ngibuye ngikuphinde ubuye ku-restaurant ngangisayine phansi ngathi angisayifuni bathi nje umusuka kuleni ngoyi wathi hayi amasaka i-restaurant phela guys ngisuka kuphi ne-restaurant mina ngaqala la ngikhona manje ku-Helen Joseph ngahlala unyaka owodwa ngaya ku-Florida phakathi unyaka owodwa ngayitshela ukuthi Florida ngizobe ngiyimillionaire kwaphela uFlorida traffic yabantu traffic kuphi Florida awusugudlile kodwa Florida ngoba ngishonanga ozobulawa yini irent uFlorida ubuka nami thola ukuthi abantu abafikanga guys uFlorida is not what people think it is. It's not like umuntu vela walk akekho umuntu othi mehlele mina athi ngifuna ukubamba meeting eFlorida uthola ukuthi umuntu usemhlanga ukubabizela abantu nje eFlorida abantu abaningi abafuna ukubonakala bayitshela ukuthi uFlorida yabo so uFlorida kunale mentality ukuthi siya lapha masiyophuza lehlanu ini so excuse me bekuze qala ukuba busy mhlambe ngolehlanu Monday to Friday nje kuthe cwaka uma ungenzanga ngama takeaways nani kuquiet then wasuka kuFlorida yakuphi Florida ngase ngiya kwindami yakhe
la ngihlale khona for like 5 years ngihlalileke kuleli Kubekezelile. yakwazi kwafika Because mina ngikufice so kwazi kwafika Ngoye. ubhubanete Ngikufice so Ngoye. khona ke la ngiphushe khona It was a really nice sport and nokudla kwakhona kwakumnandi but into engangiyisabe engangihlezi ngiyisabela ukuthi ngazi ukuthi kude nabantu but if uthi no Florida usizanga kushuthi khona no awusizanga nje Florida ngifuna ukudlala ngani shem yini yenza ama-business abe slow ku-Florida. I have no idea ukuthi angazi phela-ke angaze ngikhulume mhlawumbe nabanye abantu abakubona uFlorida According to your own experience. According to my own experience nje angazi ukuthi ilento engishoyo ukuthi abantu abaningi bafuna iprivacy bafuna ini babe nama meeting or sifuna niyazazi guys manifuna ukucasha ngihlale endaweni ezicashile uFlorida uyazi ukuthi mangihleli lapha neslay queen Angikwazi vele ngihlale bangibona so abantu bayacasha bafuna indawo yabo eseceleni emahotela sihleliphi kephi yabo into enjalo nje sekugangiwe phela manje ezikhathini zamanje insuku zokugcina so I think nalokho kuyayidlala iphathi mina Tobes yazi I want to put a product into Spa yabo and I'm curious ukuthi how do you package your ishandisi yakho ipackage kanjani man okay akufanike angithi khona benza into zokudla khona benza ama products okugcoba khona benza izinto zenziwa ngento ehlukene mina ngidila nokudla so nje ngeke uvele nje ushaya isitulo kwakho usiphakethe bese uyakaspa Oqoshe kuseni ngizama ukuthi understanding udlela osopho lakho take away no so into enzakalayo uspa guys njengayo yonke indawo ngoba phela ukudla uzobuseva abantu so into abayifunayo kufuneka the very same paperwork le funeka yonke indawo ukuthi okay une business license ukuthi urun le business una certificate saka health lesi sifunakala yonke indawo waphela uhealth angithi nayo unezinto abafika bazozenza ekitchen lokho nje into abazenzayo ama-test bamonitor ukuthi ku-standard ikitchen nendlela kuphekwa ngayo ku-standard yini so uma uneleso certificate automatically vele kusho ukuthi vele isitori sakho siqondile yabo zonke nje izinto ezifunakalayo uyilethe kufanele bafike bazobona indawo osebenzela kuyona ukuthi okay ukudla singakunika nama customers lokudla kuphuma la balibona ikhishi ukuthi li right and then mase sikupackage yake siyakupheka nje bakusuke kuphekwa nje ngamabhodo amakhulu tilting pots yonke into emva kwalokho kunento ekuthiwa i-blast chiller la sikufaka i-blast chiller chiller ibeka ukudla kule degree efunakalayo ukuthi kuphole ngayo ukuze ukupackage awukupackage kushisa phela ngoba sho ukuthi mase kuhleli lapha ya esipasho ukuthi kuzokhunta noma kwenzekeni so i-blast chiller yakubandisa ikwehlise ibeke to the required temperature okay ibeke kuleyo temperature required emva kwalokho so uyakupackage yake seniyakupackage kahle seniyakusila konke ekuthiwa isila before uzofaka isivalo iplastic le yokusila ukuthi kube flat kuvaleleke kungaphumi ngisho umoya angangeni moya bese uyakuvala angazi noma ngichaza kahle uhamba kahle impela ukuthi bese uyakuvala bese ukufaka ipackaging yake kuyimakuphuma so nje udlula ile packaging engifuna ukuyazi ukuthi aesthetic ime kanjani phela njengoba usho ngeke uvele ufake isikhaftini istandard sikephi yebo asithi ngifuna istandard se-packaging does play a role ukuthi i-product yami actual product ebalekile boyo pitch Spa ubatshengisa i-product yakho I'm sure i-packaging plays a role ukuthi ayi ibukeka kanjani emehlweni it fits the Spa brand exactly yeah because ukhona uSpa engaya kuona nawo osebhaliso futhi they were like no this is not standard sub so nje I think ilo se lifestyle because enganginawo ilo pants ngasebish so lo phezulu nje wayithatha umuntu wakhona wayibuka wathi sifuna wabheka ilona ama instructions ngemuva
Abafundi basethi okay ukuthi nokuthi akukho la sidinga ukuthi kube nalokho. Ngase-ke ngawuluza kanjalo. So naye mangizoya kuyena ngiyom-approach afuna kube ukuthi senginalento le ayifunayo kwi-packaging yakhe ukuthi sifuna kube no-1 sifuna kube no-2. Ngoba uyafunda yabo ezinye izinto nje mhlambe kwi-packaging yami ngangenayo lento yama-grams ngaphambili. And then mangiya ku-spa bathi siyayithanda i-product yakho but sicela ufake ukuthi ubani ama-grams. Ngaphuthuma-ke ngaya kubantu abadizayina ngathi ubani grams lapho. Yeah. Ngoba ukuze bazoyifaka. So uspa nospa. Yeah, ngibuza nje ngoba no Menzi can learn. Amanzi abo angagcina Menzi into angayiphupha nokuyiphupha leyo yayibona kumnandi nje ukucustomize amanzi awase kuma baby shower. Classic. Ukuthi ayifake kwi-shelf nje into angayicabanga. Yabona nje besho uthobile mfethu ukuthi yabona amanzi lawa angiboni ukuthi adesignele ukuthi kwi-shelf lawa. Lawa futhi adesignele ukuthi bezowadayisela umngane wakhe. Ngoba futhi uhlala naye endlini lo muntu uyenibuza ngabe ayibuza ukuthi akakaze ambuze lento abafethu yabona into uthobela ayishoyo. It's not like sesibuze sisikubuzela ke njengabangani. No, it's fine. Anginichazele ngifuna ukunichazela ukuthi angihlali mina endlini ngihlala usuku lonke. But mina njengoba ngibuka lamanzi ke. Imake Thobile imake. Nje anayo yonke into abayifunayo. Imake Thobile uyabona kule shampoo sema traps mase ku 0 abaningi ngangaki. Shampoo sile makwena. Ay bafethu. Ino 0 calcium, mino 0 0 magnesium. Awuthathe elinye ibhodlela ulicheke lapha. Athi le prime noma ngithathe prime energy drink but you can't compare water with energy drink. Check ibhodlela le No mfethu in his defense no prime bakhona bonje 0 protein. Oh yeah, now 0 nangu 0. Inkinga yenilwa nami nje mfethu. Bala ne product Yeah, the fact that uthi ngihleli angifuni into ibe kuphi. Nilwa nami cha ngiyakwazi lokuthi nilwa nami. 4 0 kwi prime Nick. Kwi classic bangaki ba 8. Bala product yomuntu. 2 3 4 5 6. No, phela ngamgabaza uGhost wakho namenzi wafana. Lamanzi sengiphilise for 5 years so please. But awucabanga ukwafaka action. Not dela ngicabanga ukwafaka i-shelf. There's protocols that you need. Njengoba besho uthobela ukuthi mfethu udinga license. First of all, I don't have a factory. Do you understand? Yeah. So, no. Jokes aside, without having a factory, you can't just go garage from farm and. But means ikona la enziwa khona nje. No, Faith. But I don't think you have to own it, the fate. Angithi khona ifate la enziwa khona. Yes, but that's the fate. So yes, but what I'm trying to say is ngeke just for 4 years angaze ngiye garage angaze ngikhumela abantu angaze ngiye komeka spa. Ngibuza ukuthi bafethu. Tshele phela ukuthi uyila sikaze sikubuza imaskala. No, anhlangana nalokho nini unless you guys ask me. Njengomngane wakho yabo manje indlela esibuza ngayo topic sihalela ukuthi uqhuquzeleke uthathe product uyifake e-spa. Simple. Hayi ngoba futhi Nika understand lento ukuthi asikulwisi futhi. But sifuna ukufaka ku line alright. Indlela oqale ngayo awukwazi ukuthi bahlela akayiphuphi ngisho kuyiphupha. Uyafaka ama baby shower nje nanze kahle yenza ama tops. Ngeke ngabe phinka manje. Ngeke sengafike ngihlale for 4 years ngingafuni ukufaka amanzi egarage ngibe ngifaka ama baby shower. Ngilokhuzana. Angithi yona into esiyibuzayo phela. I love this one. Ngilokhuzana nini. So uzolokho. Ayona ke le. But I first can understand. Nayo ke prime. Inozira bangaki iphesenthe lithini? Ahlabani. So yeah means usuzamile wahluleka noma iplan lakho elikhona in future. Sengizamile I'm currently working on it. Yeah, because enye into fethu and don't get me wrong bafethu I like the fact that we're looking out for each other yabo. Yeah. Kukuthi if uzofaka i-products kuba ne quantity ukuthi okay are you going to be able to ukufama mhlawumbe 20,000 ngelinganiso ama units I'm just making umzekelo yabo ama units mhlawumbe 20,000 noma nana so uyibone na ukuthi maybe are you going to be able if kuthiwa 20,000 are you able to manage 1,000 like 1,000 cases for any event yabo then if not asiphume kuma event sikhuluma ngeitolo khohlele ukucabanga ama event so before uzofike ku big numbers are you able to ukuthi sustain lama small numbers yabo because akusiza utshela ukuthi okay ngisupply mhlambe mhlawumbe amanzi amase asehulizi but amanzi asehulizi ishelf yakhe ihamba kanjani
yabo because kugcina nosuku phela mawufaka i-product yakhe esitolo awufaki i-products bakukhokhele you have to wait. Nika yazini ngiyakuzwa uyachaza but I'm not convinced. It feels like an excuse lento ishoyo. No. It does not feel like usuzamile. It feel angazi uthi i-excuse. Angazi uthi awukaze nje uyicabanga okanye wakwayenza wazama just. So umenzi nje obechaza lento yokuthi kufanele ulinde. Ngiyayizwa isho mhlawumbe umenzi yena at the moment ufuna into azoyenza ikhokhe manje. Uspa mangabe ukhokha. Of which akulula ke ngoba iyashayana leyo nto njengoba ngichaza ukuthi uzo end up usu ngoba into yenza uzofaka i-order spa namhlanje ngihambisa istock sivele kube nenhlanhla vese iphelele ngaleyo week Atbuya futhi nesinye stock. Sobile sekuphelile ukuthi letha ngihambe next week angakaholelwa njalo. Next week ngihambisa esinye stock ephaketheni lami. Siphele so stock ubizwe spa inhloko angithi ayiyodwa futhi le products maningi. Inhloko ayisekho ne-lamb curry kusela i-butter chicken nani. Sicela inhloko ewu20 sicela i-butter chicken yimi loyo production mayikhona ekhona sithathe sihambisa. Akakaholi. Kanjalo lokubizile nje. Kuya ngokuthi i-product imove kangakanani eshalofini. So kwesikhathi gcina usushayeke ngempela ke. Njengoba ngisho ngithi iyona into eyenza ukuthi ngibuye ngisabe noku-add abanye spa ngoba ngiyazi ukuthi kuba njani. So kuba ngcono uma uswazi ukuthi okay sengiyisethi ngo-finance angixakeke ndawo. Ngoba okwamanje there's catering, there's a restaurant, there's a spa. Sometimes I find myself sengithatha lapha kwi-restaurant uyokhava spa ngoba kwakaholi ngala. Nomenzi akarentile ngesikhathi. So uyabona ke into enjalo nje. Would you consider ukuthatha umuntu mhlambe umunye ungene naye mhlambe partner but on the spa level? Yena shay finance low partner noma. Not even finance but ukuthi if Thobes ublind restaurant yakho ngiyakubona nani but kune potential la and now uyayibona. Right now no spa about 3 but uyasaba uadd umunye 8 sibe no spa about 11. Yakuthini? Kule yo spa awuthi ngihambe nawe. Ukuze soyipush. Ang invest I'm jumping on something tasty spa. Not lokho kunye. Wenza no jumping on kanjani? Usho ukuthi upartnerisha kule. Partnerisha nawe ka spa. Okay. Not futhi nakhona futhi mase kuphela ama revenue you take ukuthi okay something tasty igama lami siyakhatha. Thola imali yakho because phela egcineni phela igama lakho. Mina bengifaka u100 ngengikami imali efana neyakho because you're going to say okay sharp. First, you have to establish the name is mine. So you have to pay for that. Exactly. Then, but now that also now grows your brand into no spa about 11 with a partner. Would you consider that? Yeah, I would. Mawukuthi umuntu oze ngokweqiniso. Mina yabo njengamanje ngiyacabanga yabo nje ukukhuluma. No serious, yabo nje ukukhuluma. Ngicabanga lokho. I've had people abafika beze nalokho niyabaza abafana futhi abafana isikhathi esiningi. Ngitsebenzisa nomhlaba. Yabo kodwa kulezi ze restaurant yabo nje sengidlule intweni eziningi. Ngaze ngabuye enkantolo. Akule rest yakho but yabo leyo spa. Now it gives you it's okay ngoba senginomuntu packaging hamba ukhuluma into packaging angisayisihlangana usangene kuyona angisangeni uspa manager angisakhulumi nokukhuluma naye mina nawe sibonana kuphela isonto ukuthi mfethu hamba kanje hayi ngisho into izinto engenzeka le yabo nje wangisho ngithi abafana abafunakalayo mase kuthiwa nje yonke into uyazi mose as sabantu abamnyama yonke into siyayiphandela umuntu la ekhona uqale from scratch akatholanga ifa labani yabo abazali bethu abasibekela kayi imali ukuthi mase sebadala so kunezinto la esingeke silingane khona nalaba bebale elinye ngeke ngibasho ngoba nabo sinabo ko spa yabo and trust me into engikhuluma ngayo ngiyayazi ngile ko spa ngathenga amanye ama products engicomputer nawo ngiwathenge fika endlini ngwadle ngithi hayi man ayikhona ngiyazi bento engiyiphekayo yimbi lento ngoba uSmith kodwa phela ngoba ekabani yabo uthola ukuthi usenane fridge lakhe yedwa lo muntu yabo because izinto uspa ofarisha zona nami kwakushiya ukuthi okay faka i-products ku shelf if iya move uthola enye shelf ukuthi uadd kanjalo ugcina usune shelf lakho that's how it is with demand abantu beyithenga compared to Ramsey
go frozen section ume kanjani uyamsaba ngihamba phansi no I'm not talking in terms of sale but I'm talking taste of product taste and quality of the product. hayi phela hayibo imina hayibo nah ngiyangidlala kanje angibudawuthi-ke ngalapho ubukhosi Ubukhosi bakho? mina sekusele nini ukuthi niyithenge lento Yeah. nitshele nabanye abantu Yo, basithengeni ukuthi it's a great and a convenient product, but Yeah. I think one thing that we need, mhlambe nathi singazama ukusiza ngayo i-marketing yayo, because i-product yakho uma ingasifike nje ebantwini, Yeah. ikona nje lokuthi uma ingasifike nje ezandleni zabantu. ngoba ngitshela nje ukuthi it made me so happy nokuza umuntu wasespa babakhona lo okwi-frozen department Yeah. ukuthi sekufanele uhlezi unestock esilindile esimile Ngiyathenga. ungenzi production ngoba sengena i-order Yeah, Usenze nje, because manje kodwa nami nginokufika lapho mathoba ngifike Sezikhala. ngithi iyamove. yeah Sometimes uthi uyafika ufuna ukusay ayikho, but it's not like it's a complaint for me. Ngihlezi ngiyibuka ngokuthi I am proud yamasho, Yeah, because yeah. vele akaze kube empty, angikhumbuli ku empty, but ngiyakhumbula ngithenge yokugcina. ish Inhlanhla nje ukuthi ayikho namanje fridge. Njengoba ngisho ukuthi ngeke ngayibona into it's very convenient especially for me. hayi bayithe Oh, eyokugcina beyikhona umalwandi wayipheka leyashamba Bayidla bewu-3. leyashamba ungayidla neba u3 inkulu kabi wafika wayidla ntambama wayidla Ingawo ngakusasa Wavuka ngayo. wayiqeda Ingawo Ngithi manje sekwenza Hayi inews. bo. Wenza isiriyeli. yabo lento kuhlala nabantu i-price point yakhona ithini konje malini mina ngineyami selling price to ospa Bese bese usibhadalele. uspa nospa uspa Faka imakhathi kukhona ayifani. u99 Hayi, rand kukhona Uyabona, ule ewu135 mkharingi bese kube loyo. khona Yeah. eyela ku200 angiyazi ngeke. iplayela ku200 no i180 something 160 I think something oxtail but ikhona oyibonayo Could be ukuthi oxtail. yes no amathapla ngiyithenga kabi Nkanyiso i-customer lokuqina. ngiyithenga kabi nje. Yabo nje ngase Please. kangaka ngizokukanyisa ukuthi ayisiphelile lento la ngoba Mina bakutshela iqiniso. uspa ubuye wenze It's kancane very convenient ungamfoneli and yo imnandi nigga mina ngibe ngazi nokuyazi personally. Serious? no iyona phela into engazi ukuthi I-marketing. marketing mina kahle kahle ngiyamdinga umuntu owenza i-marketing ozoyiphusha ozophusha into zami yeah Khona Ukuthi-ke access phela media bafuna marketing ukukhokha, bavele Mase uyamkhokhela. basho imali lapho. Ayibonakho uveza ilotunyana. singalokho Bavele njani basho imali lapho. Uyabona Eh umuntu alokhu kubenzi. uzanini wasiveza ilotunjana Hayi, manje. hayi, yini? Nayi lento exoshwe hayi ubhele. man But no mfethu lento yenzayo Thobile I think mina njengoba eshilo unkanyisa ukuthi mfethu it's something abanye abantu abade bengayinakile abantu other Yeah. people that have restaurants abayenzi and for the fact ukuthi kunomuntu ofuna ukwenza inhloko but ama ingredients because I think everyone wants convenience like an efficiency ukuthi okay Very convenient. anginaso isikhathi nani but you can go there and buy it uyifake ebhodweni uyifudumeze mase libuye inonke lobe efama zamba Uyabona? nonkanyisa Yeah. uyinongelo Njengoba umuzwa nje inhloko no ithatha okuseli kuphela ngifaka izambane ini oh okay okuseli ngifaka inhloko izambane ngangilifaka shame nami but izambane mase lihlala efridge lihlale liba la frozen no so I ngadecide ukuthi understand sikhiphe kanjalo. Yeah. So yeah. inhloko I thinking very kufanele ukuthi ngiyifudumeza Yeah. ngiyidefrosta ngifake Yeah, but nama always advise abantu ukuthi defroster ku microwave fire epanini, potweni bese uyinonga ngendlela yakho ngoba yeah mina ngizofaka usalt othile istandard kumele kube Standard, istandard eh, sokudayisa esakhona. phela wena usifakayo wena uma ufuna sawuto olwandle wena ufuna eda komunye ufaka ufake nopelepele abanye Yeah. ngithi ungakhohlwa ukufaka upelepele yeah because phela omunye umuntu angacabanga ukuthi njengoba sithi siyayinonga suke ironge No. isuke kwi-standard sokuthi uyayibuyisela Yeah. phela wena-ke usuzoyenza ifithe iphalethi njengoba lakho ibhaliwe nje nayo ukuthi pre-cooked yeah wena usuyenzani-ke uyayiqedela yayiqedelela danko thina sikuthathela umsebenzi lo onzima mase siyawulo wena usuyasheshisa yeah manje unosobancane nje unosobancane umisa kanjani nje ukuthi ungathi unenza into engaka nje sobancane suke sesikoleni hayi uthobile khuleka usebenza ngathi indiya-ke because khona umuntu oseduze kathobile engizwana naye enginokuxoxa naye uthobile nje hlezi kusetshenzwa kazuba akadlali nje ngathi sendiyeni uma ungenile ungenile
No. It's a good thing, Matobza. Oh. It's a no. Ngizama ukumpliment work Sengisho ethic. ukusondela. No, ngizama ukucompliment iwork. Ngathi ukanyesazi abantu abangaka usuthi awucabanga ukuthi uba Osondelene. ungangifaki nje mina. Mhlawumbe uzothi yimini uthe uyindi. No, ngizama ukucompliment iwork ethic ukuthi hayi no, ngiyasetshenzela ekhaya. Matobza, would you advise this is the question engihluphayo kulezi. Not question, into engihluphayo kulezi lesikhathi manje. Would you advise ingane yentombazana futhi specifically ukuthi iqale ibhizinisi layo noma yenze zona lezi ngoba phela le mpilo eniphilayo Matobza inzima kakhulu. Usho business kanjani? Any business would you advise ukuthi nje intombazana okanye umuntu ayiqalela ibhizinisi lakhe in this day and age? Definitely. Yabo nje ngikhuluma nje sesami kade ngimregister inkampani last week. Yeah. Nenkampani she's 23. Kade ngimtshela ukuthi okay awake uvule something wenze something since ungakayi esikoleni blah blah blah. Yeah. So ngamsiza ke uqalile it's mina ngisi ngiyapheka. Yeah. So yena ngeke imbone ukuthi uqine ngalanga sekubhakeni. Oh. Ma desserts nani. Yeah. Ngathi sharpnisha lento lena because khona leadership azoyiqala nje naye. Yeah. Yayo i-hospitality leyo. Yeah. Amese ngena kuma dessert. So nami mangithola catering ine dessert ngithatha khona la endlini. Yeah. Yabo. Charity begins at home. Eh? Charity begins at home. Amasulumani. Njobe shilo nje ukuthi uyilo Ayiphumi ngaphandle. Njobe shilo ukuthi uyilo Ayiphumi khuzana. ngaphandle. Njobe shilo kuthiwa uyilo nilo khuzana. Angisafiki. Ayiphumi ngaphandle. And serious le ndaba ngoba into ekufanele sijwayele sabantu. Yeah, Hayi ngoba lento manje yeni yokuloke niyohlala endaweni la siyazazi. kanjani manje ukhuluma ngomenzi Nishiya la. menzi Ukhuluma ngani ukuthi Sengisho usupport business. Lamanzi enwamaphuza endlini niwathatha kuphi? Isiphuzo classic. Niyawathenga noma niyenze njani? Siyawathenga. bayawakweleta Noma vele athathe egarage. Phela ama benefits okuhlala nenkampani. But no, but lento esishoyo ukuthi like lento ye charity nani looking at the other race ukuthi azi fethu ukubone for like njengala antique probably ngiyazi lela iWindermere. Sayibona irestaurant lela ikhona. Yes. Le restaurant I think amaSulman. Yep. So instead of pork they have bacon yabo to push nje le mnanana and mawubhekisisa kahle most of abantu abahlala lapha it's those people. Fine, uyabathola abantu abamnyama because of aesthetics and yonke lento ukuthi this is a place but you can easily see ukuthi okay from the get go nje support yabo. Matobza bayilokhile labantu i-restaurant industry ama-Muslim eThekwini bayilokhile. Elinhleze ngisho kade ngikhuluma ngazi bengikhuluma nobani ngisho ngithi yabona mfethu awashiswe nje. Hayi kabi Ngoba ayibambe ba. hayi basibuyisile Hayi. nanokuthi wena Nkanyiso njengoba ungizwa ngithi abantu abamnyama hawo kodwa abantu abamnyama angazi nginganenze njani. Ungashisi. Cha ukuthi sisupporta sifana njengabo. Yeah. And yazi into esengiyinotisile Yeah. leya halal certificate Yona inkinga. scam. Okay. Scam wabona ukini. Usho kanje? Ayihlezi ngisho mina. Manje isingene ngisho ku government ke manje. Uthi makufuneka icaterer kuthiwa Halal certificate. kumele ube halal. Khona ngambuza mina engimaziyo wahulumeni ngathi mina sinamandiya yini. Why sekufuneka manje siluze ama catering ngenxa yokuthi asikho halal sinaye halal. ngoba funeka nina nithatha catering mase niyasitshela ukuthi abantu behalal bangaki. Sihambe siyofuna ihalal ukudla kwehalal okuseceleni. Isifike manje lento ukuthi fanele sithenge ukudla kwehalal. Ngashaya phansi ngesitina mina ngathi halal uzodla nandozi manje namhlanje. Zomorder. Ngithenga inandozi halal la. Badla. Ngoba phela ngine contract la. I had a contract yonyaka ka Department of Transport ukuba caterishela. So Ubuza lapho. Hayi yakusabuza. Halal. Ususebenze kakhulu. Ususebenze kakhulu. impela ke ngalapha. Hayi sekusetshenziswa. So le kontleka ukuthe la kuhamba khona ke kwase kuvela lento ehalali. Ngaxabana kabi ke nabo ngathi nalalelani ke. I'm the caterer la. Iyaka transport. Halal sizoorganize indaba yakhe. Njengoba besijayele ukwenza. Njengoba nje senza. Ngizoyinandozi ngiyobatholela inandozi yabo ehalal. Halal.
And December fasting ngoba I remember these 2 Muslim guys bafika beza kumina. Ngisaseve breakfast nje. Bafika baqalaza baloke behokha laphana babona khona obacon ikonani. Baba nenkinga beza kumina ngathi kubona. Yabona into yonke into engiseve la ikwispike engisinikiziwe. Angitshelwanga mina ukuthi khona nibehalala ekseni. Ku breakfast ngitshelwe ngohalala emini. Kwi lunch. So nje bakhona obhekeni la nama sausage pork. Into ebiziwe. But ngwenzile ama sausage beef. Just ukuthi nidle wona ngoba ni halal. Okweme ikhona ke khohlwa. Ngiyayazi futhi indlela yokuprepare. I can't prepare beef la ngenze khona ipork. Because of the contamination. So chill. Ngase ngabatshela ngathi okay ngelunch nizoyithola ihalal. Ngathi ngibuya naleyo Nando's imibuzo. So which Nando's did you buy from? Florida. So are they halal? Yes. Ngifonile ngabuza before ngiyothenga. Yabo nje amasumane angimala. But into engishoyo ukuthi guys uhalal certificate kusafuna uku-investigate. Serious ngoba labantu ngineshow bayaphuza utshwala abanye babo. Bathi abaphuzi mabesha yaphuza lezi zinto. Bahlala emagarage lapha. Badla Menzi. Baphuze babhebe badla ngisho ama drugs ayikho into abangayenzi. I'm sorry to say. Angisho ukuthi bonke kodwa bakhona engibazi personal. Mase befika la kuthina bazothi halal. Lento yehalal ikhona yes but sebeyenze ngazuthi manje iyona yonke into. Seyiyona yonke into just because imali kufanele iye kubona. Yezo lonto. The minute kuthiwa we want halal. Into omnyama vele kuyazi ukuthi halali okay bakhona banaso certificate sehalal kodwa akulula ukusithola njengamanje. Mina yes uMuslim engizame kulona lokuqala ukuthola halal certificate. That's okay lizonginika ihalal certificate but you need to hire 2 Muslim people enkampanini yakho mase oyedwa umfaka kumanagement. Hayibo imaki halal certificate le ukuza nginike ihalal certificate. Angithi phela bona into abayizamayo ukwenzani ukuthatha into zethu. It's like iphindi sebenze like a BEE certificate. No. Ihalal. No sengisho ukuthi phela indlela oyibeka ngayo ukuthi nama requirement ukuthi kumele kube khona. Phela ngiyazi ukuthi requirement leyo noma ngiyagebengwa yini. Uyagebengwa yini. Ngoba umuntu engimaziyo engijwayele ukumsebenzisa for other things mangabe ngiyoqasha izinto ngenzani. Wathi kumina no I can organize a halal. Yes, so I can organize a halal certificate but akangigebengi ngoba mhlawumbe sebe u3 engekubona. No munye engimaziyo engamfonela naye washo same thing. You need to have a Muslim enkampanini yakho ukuze bezokwazi ukuza lababanye bebona kukhona umuntu oyi. Ngithi but owani ngoba sesikhona icertificate phela uyasona. So kahle la bafuna ukuthatha into zethu. Ogcina engimbuzile uthe kufanele ngimnike ipercentage kwinkampani yami then ngizoyithola icertificate sehalal. So yabona ukuthi they want a piece of But it's I think it's one of the many things we should nathi as blacks should be learning from. Exactly my point. Lento engayisho ngathi should nathi funeka sibe nomgqabhiso certificate. Yebo. So sithi nje sifuna nje ukuthi for now and I think ifethu take silele thina abantu abamnyama bekushile thina yabona fethu yabona lento ifana lento esho uThobile ukuthi singahlula manje ukuthi siorganize umphakathi esisha umuntu. Singamuyisa ukumuyisa kodwa esimvusi nina nisakhuluma okay yabo nina nikhuluma ngento ulihambile ithebu elabasulumane manje uke waya kuKhawi road ukhawi nje ukhawi ama office abo ngisho ama restaurants abo idolo zabo bavimba ngento eyodwa mawufuna ispace are you going to serve halal? No, I'm not halal. Okay, sorry. Yabona ndawo ishoyo in Antique. There was a space lapha phezulu. Ngahamba ngayoziview, ngifuna irestaurant. Bekune barber shop eceleni. So I was going to take a restaurant ne barber shop. A barber shop had everything inside. Angazi lutho ngebarber. So angizofaka abafana nje bayigondelayo. Mase ngenza irestaurant ngala. Kwathiwa uhalali na? Ngathi no. Ne barber shop bafuna uhalali yini? No, angengikwazi ukuseva ukudla. But I think you consider getting it. Yeah, but at least usezamile but uyaweza amathemba khona ukuthi awekho. Kufanele ngithole kahle ukuthi kufanele ngenze njani. Umuphi la ino right ngiyeka business license ngibuze because njengamanje abantu ade bebengilokhunja
bebenginika abantu abamasulumane then mangifika eSulumaneni vele ngitshela ukuthi Likunikezela ngithi amathongo I can't give you futhi mhlawumbe ukhazi nje lo nginika muntu osekumele 40% akasho ecompany yami 40 hayibo Goduka Yes. goduka ndi. emva kwalokho uzongibhaya out phela lo muntu uzoloku ethi agcine ethi ngiphume kanjalo unganaki yazi mfethu into abashaya ngayo lapho Shanye hostel Alright. travel. manibulela nje ngehalala besides halal ba-plan ngokuthi i-restaurant yesibanibani kuyaziwa ukuthi mfethu Friday night siya ku-restaurant yathobza sonke yeah ukuthi thini Friday siya lapha siyazi ukuthi Saturday sidla ice cream kephi lapha Sibaningi, ekasibanibani guys, sibaningi. sibaningi sihlangana lapha emosque ngo-Friday yebo benza Le- njalo later wenzani no I just open a restaurant kephi come kiwe through khona yeah ngikiwe thiwa yabo Nika. thina Ubabona mabefika e-restaurant. lalela Hayibo. Ungacabanga ukuthi kufika mina noMenzi. Ngifika mina Hey. nomndeni wami. Yeah. izulu Itafula nezizukulwane kune-restaurant la mfethu. Amatafula abo futhi awekho fancy. Futhi awekho Ungakhohlwa fancy, ukuthi awekho simple, fancy. simple. Amatafula akhona angazi ukuthi ama-dining table asendlini. aqondile Awu, ma- cha. amade. kuhleliwe nje kugcwele Gcwale Kugcwele. 20, 11, 10 I think people. inkinga yethu check abantu mfethu, bakinike bezohlala kanje Once- kugcwala ukuthi yazi indaba awungeke Uzobhamba lona. uzohamba nge-range ngami ngifuna ukukhuphuka ngawe ngisebenzele nje udlile Yes, nje. sure. Kunika So yona mentality esikuyona thina le Embi, amandiya mfethu embi. boye emsebenzini ekuseni awu5 emotweni same tears izinto engishoyo next year ase3 same car la u2 asethenga imoto Yeah. izinto engishoyo because boye emsebenzini wena ophuma ngakini kunomuntu oyedwa oye gateway Kodwa unepolo niyalandelana. uhamba yedwa yedwa Akushiye kwazi kahle. uvala ukuthi- amawindi wonke Ekwazi kahle Straight. ngo-8 ngena nawe ngisebenza nawe ukuthi umehluko wami mina ngikhamuke renke wena ungena ngeparking Nje. every day sebenza ishift eyodwa Nje. kodwa ushaya imoto wedwa uye gateway ufaka wedwa petrol Cabanga. ungabuthi hayi Nkanyezi ngena le emotweni Fake fake imali. ihasi Anika unkanyezi imali Nkanyezi ngifuna ucheck ile mpahla yakho le igolf hlezi kubona umashota ngikhumbula because ngacela ukuthi ungifake fethu like I said earlier Umkanakho Mathoza kuyena uMenzi-ke lo. nemoto emidrophiwe hlezi ngihamba ngedwa ezolonto izinto engishoyo ngidrophile hayi ngoba ngicisha abantu no oh I know Idroshiwe. idroshiwe si iphansi sihamba siyo-4 Nawe uyabashiya. angibashiyi Uyabashiya sometimes abantu. angibashiyi abantu hlezi ngishiye studio Uyabahike abantu elokishini uma bafica estophini ubuza ukuthi uyakuphi egate noma yabona inkinga lapho wafike ngiqala ngihlisa iwindi ngime ngikubuza usuyaphi plus irola noma ilokhu ngani uthi irolato hayi so guys nje Angisho ngisho. hawu izosplata leza akubanjwa nini sibamba nini abantu abamnyama bethi iyona inkinga because egcineni usuku nanokuthi ngalo sithi abantu abamnyama amazulu kushuthi ngoba mina into engizwile nje namhlanje kade ngikhuluma nabanye bebesho ukuthi sihlukane phela ngazi amaXhosa people akanje Sotho people indaba like ezithi I think inkingi la yeah ya thini niyashiyana nini anishiyana amaXhosa ngihamba no bani bizana ngobani andiwabile phela amaXhosa andibile not ngidweba but awalahlani umXhosa nithobile I'm mixed my dad is Xhosa my mom is Zulu oh okay so ngifola ngiyazi iphixipixi can ngapha imagine yo no so ngiyazi ukuthi futhi not even Xhosa ngibhaca manje but like right now bro abantu besifazane this is stigma abafuni ukusebenza hoyi siyasebenza bancane okay angihlambi i-youth yeah ama-senior asebenza yinina yazini sidlulile ebiyotini sikwenzile lokho abakwenzayo sabona ukuthi okay akubuyiseli ukusebenza ukubuyiselayo sikwenzile yonke lento yabo ungafuni ukusebenza ucabanga ukuthi nje hayi izinqa izona ezizosebenza but as ukhula you realize ukuthi nabafana yabona nje mfethu ukusebenza ukufunakalayo nazi ingane sicela ungayijaji bakwethu but umuntu ufanele akazi ukuthi nje kuyaphelwa in but ke indlela okwenzeka ngakhona namhlanje engathi sekuhamba ngo-fast lane thina sasingekho kanjena guys noma kuthiwa sasidunusa kodwa sasisaba
Hayi guys ngeke. Udunusa kancane. Inkinga ukuthi sesibona yonke into ku-social media but kodwa nje. No Nkanyezi. Wena vele ngokukhale ngoba uhlala nani nabadunusi vele. Uyabashutha. Now udunisile kodwa uduniseke nge-art. Kanjani? No uyasho phela wayisabiza. Wayihloniphisa yena nanokuthi basho njalo angithi nanamanje abafana mabebona thina nje amasini basho ukuthi ayinina nama morals nina nimeni lezi ngane zingalala la ayisini ushela 6 months mina ngiyalifisa isini yazi ahlangene futhi amasini yakhe ngicela ungakubuza ukuthi ulazela phi angifuni ukukhatha hayi ahlangene ngicela nje siyeke nje angeke ngikwazi no we're not going to mention name but sengiyasho nje ukuthi angifuni ukukubuza ukuthi wazelaphi ukuthi amasini yahlangene no ahlangene amasini ngoba uthe wena amasini hayi ukuthi khona isini wakwaliza ahlangene uthe so angifuni nje kwakukubuza but guys they looking at sure I mean ingane izwe nje sengathi seliyela ngasebhubheni manje no phela isini mhlambe lithatha u2 months nje ukuthi le embedeni kanye u6 which is not wrong itikeliwa la kuhle la hayi angikwazi uthe wena singabajaji no ngibuza kuhle uthe wena singabajaji angibajaji nanot napho usudlulile angihlambe nawe wakwawa la eduze izinto engisho sefike la uhambe khona mhlambe nawe nawudisholo wena ukuthi udunisile kodwa ngeathi hayi so mhlambe wakhona isikhathi sakhe le wayisheshe idlula kanje besingadunusi kakhulu waphinde wehlisa yabonini kanti nisho ukudunusa nekhaya bengadlulisa kwegwinya ngisho wena usufaka wena mina ngikhuluma ngokugqoka ezini ugqoke ufake imini but kungabe sekuthi amaqhegu wena no but bafethu imani Nkanyezi imani Thobile bafethu imani yabo nje bakanje sugarcoat anything asijajani anything no one's judging yes but imani but asibe kuthi subject eyodwa ukuthi bekuthiwa kuyedunuso wena ungathi bekukhunywa manje ngokubali igwinya no but we just awuvela ngathi igwinya uthe indlela evulwa ngayo no ayiqhubeka thina sikhuluma ngokudunuso sikhuluma ngokuvula hawu kanjani manje but no ikhathi asingayijudge ingane ikhathi ziyashintsha kuningi okushintshayo guys let's not judge indlela okwenza ngayo izinto ukuthi kuyathusa nje ubuza uthi hayibo ekuyaphuthuma noma uthi I want to go out namhlanje angene yuko hayibo kaze ngawo auntie ke nejini lana kanto auntie angazi noma esengebadinga uyabancane ayisengincamela bona ayisengidinga isini ayingidinga isini akhuleka uthe ngoba sengikhathele kodwa nje mfethu I think yabo nje mhlambe no uyagoma hypothetically speaking uyagoma no I want okay izinto eziningi ezingakahlala okay no angikho lapha yes I'm talking in terms of what yeah yabo mhlambe itheke nyama mhlambe mase ngithi mfethu yabo lempahla engishayo ngifuna ukufitha mhlambe iproduct espa ngisho espa na kanti siniyela kuncisa mfethu awuzami awudale kanje ngoba nalo selikhulile ngomqondo kuyazi ukuthi mfethu imali iyafuneka ibhoyilami leli noma ngathi ibhoyilami awani bami kodwa alithi ayibhoyilami bese check ibhoyilami ayibhoyilami liyagibela ayibhoyilami likephi izinto engisho noma noma ngafuna amasenti kumina isiningi but ukuthi angikhombe khululekile uthi hayi mfethu nayo intwana experience angikhombe khululekile yabo experience but isekenyaka ezokutshentsa mfethu ufuna uyespa kunale video le ntombazana ethi indoda ene smart shopper card nje awucabanga isilima sengane abanga because now smart shopper card is doing njani smart shopper bro you end up saving 600 rand laphana izinto engishoyo 600 rand ufaka upetrol yazi yena ukhulumela eduze kwemic yabo ufaka upetrol uhamba 3 days ngo 600 yebo ivalue for money sino nanokuthi phela usakhuluma from umqondo wengane yena unabazali abathengayo abazali abathenga igro so akadluzwa ngalezi smart shop ngakho ngifuna isini into eyiningi uyibona mase sibhekele fana Thobile ibhoyi ngalikhulisa nenye into nika yazi ngalikhulisa ibhoyi imaki nika konke ebalekile uthi into ngisho leli mina nawo vele manje ngisho leli mina ke ngidila nawo vele
ngathi ngicengela yena Nkanyezi. Nika khona into eyishilo njengoba ngiya-40 nje iwona mfethu iya reverse yashintsha uqale abadala masuthi hayi Masuthi. manje ngibuye ngiqala I-roller ngo-25 coaster Shandisi. ngiqala ngo-25 washo umyeka yami yazi Ama-requirements ongazuzulu kwespark to hambe ushintsha lokhu hambe ushintsha lokhu ngiyena list yami kanje uzofaka. nikusho into ebalulekile ukuthi ingane zamanje nje buyichaza good man sengizenza umuntu omdala kanti nami ngimncane Qaphela. i-value for money silahlekile yabona u-100 awubona noma yini ilahlekile khonto yakhe ngibuka ethi bona 8000 wadla 300 u700 uzidla wona baqinisile mfethu into engekho. no I think into into esilahle i-value yemali i-social media Yeah. yabo because ayivalo manje siyasebenza Sebenza ngayo. inkinga yabo phela ngoba manje mfethu ngenza njani kube yabo ibhizinisi intombazane yeah uma uposta izinto nje intombazane isiyaphi intombazane Usakhuluma ngaleyo part. uthi ufuna i-Instagram umunebhizinisi ikuyeke wanza post izinto uyekublock ibhizinisi labo nabo lelo hayi ngeke yabo uyacwaza amanye amabhizinisi abanye abantu ibhizinisi labo Abaphusha mfethu ngayo. ish angisazi bengithini kodwa bengithini sorry yeah bese khuluma ukuthi intombazane usukwazi ukipha u2000 engawusipanelanga khona umuntu mase ithi yona ongiphi imali encane yey izinto engishoyo Yeah, ungiphi u2000 nakhona futhi ilento ukuthi engihephi okay khona isikole ngishayile mfethu awuthi ngikwenza umuntu hambe wenza inzipho Na imali. hambe wenza ini now Yeah. 2000 just cause usibani umuphi 3000 or 4000 umngani wakho umuphi imali engaka wathenga into engaka so ukuthi it's as if manje 2000 imncane Imali encane. Liyabhubha manje mfethu liyabhubha and ugcineni kosuku mfethu ugcina usuyingabaza nawe as a person or as an upcoming whoever ukuthi hayi mfethu mina nginayo leyo nkinga ke yabo. leyo hayi anginayo I know vele mfethu it shouldn't be like that but abanye babantu because it depends now ukuthi nawe as a person uthi kanjani because ugcineni kosuku nenye into bafethu we always say ukuthi about sometimes abangani especially with girls yeah or should I say with women abangani they've got so much of impact when it comes to ezinye because omunye umuntu engathi okay no eshiyazi umenze ngini 500 ngenza into eningi kanjani nani athi omunye 500 mina usibani ngini 5000 yabo mhlawumbe athi omunye on my birthday ngithoye lokho athi omunye on my birthday awu usibani ungenzele ukuthi and then masiyaqala lapho and ngisho ngathi umuntu ngiyazi ashinte like instantly like now but like yazi wangitshela ukuthi kodwa ibincane bo leya mali uthi mhlawumbe lo muntu use react after a couple of days ukuthi hayi lemali ngino usibani ibincane mfethu yabo masiyaqala into and the minute into isiqala sishintsha umuntu azama into kanye isebenze. You want to try it again? Yeah. And it ends up being a habit. And once it's a habit, you see ukuthi iyasebenza. Mase kuyaqala sekuqala kube ibusiness. Uthi hayi vele abaze ekhaya ngifika nani let me do it. Yabo? ukuthi khona abantu abakhule kamnandi yabona ekhaya Menzi ngi-out angikwazi ukuqhamuka nejacket engaziwa hayi yabona ngikhula engakwazi ubungeke ayilala ekhaya hayi ayilale yaba so manje amanye abantu bakhule abanye abazali angazi noma ayibona abarelaxe kakhulu ningani nokufika ne-LV bag kanye ifike nemali ifike no10,000 hey ungayibuza uthi hayibo usebenza phi mntana like abekho worried bajabulela ukuthi okay ngani yamase usebenza kuphi nje bufika no nemali engaka so okanye thina le mali bekunjani engaka uyithatha phi ngani yami ngisho ukufika ugqoke yabo mfethu njengoba ngisho ukuthi ijezi edlaleni awungangeni nje nalo fune kulifihla because as umzali nje noma uba usendlini omdala izinto oyibuzayo lezo ukuthi LV because awazi kufana netayitela asinomuzi uyebo lonto because these bags are about 50 60 but khona abazali bethu abanokuthi enye sorry Menzi abanokuthi bavele bacele ingane yakho isevasithi uyicela imali umzali uthi hayi ithatha lo mzali useyazi useyazi kuleyo ephethe abazali bahlala phi yabo kunomzali mina engangimazi kusakhula ewayethi obuhle bakho abulethe uplastic becross endlini angizwanga yo so ingakho ngithi upbringing ayifani yabo lo mzali loyo ocela ingane imali evasithi same mzali uthi ayithathephi imali ifunda
mase uthola izingane sothi sinama LV nga3 nga2 ngabani Yeah. ngoba mhlambe ikhule umuntu usengancamela mhlawumbe athengise kwamase LV nokuthi abeke ama blocks kubo bazothi ithathe Hayi into eshawa ama-out ke leyo. Ama-out awanqeni ukuthi mayithola inyuka nje. Kuthiwa ishibizelo kanye ayigqokele. Yeah. yezo But ngisho ngiyakhohlwa izinto basi ezibalulekile. amathekeni kubukhuni ukuthi kunentombazana nje bethu ongayinika u50 manje mhlawumbe iLV Yeah. yebo ngoba noma kuthi uyafisa ukwakha kuba uyafisa ukushintsha icapha uyafisa ukushintsha But izothi ithathe kanti uma wayo noma engaqhamuka neLV akayazi Ngeke beninkinga. Akazi akayazi kwa LV Oh. ukuthi uza ngomakhelwane ukuthi hey Now it makes sense. uphethe LV usibani bani Yeah. athi ukhala ngalesikoma sakho yini athi hayi Lesi sikhoma sakho ngisithathe zara Ikanje yeah. yebo kanye vele athi hayi lesi mama sasendini sasemachaneni akusona sho kahle vele into iqale ebazalini iqale Yeah, bazalini upbringing. mfethu Yeah. iqale Because bazalini nami ngiyayikhumbula lento uqangisa ishoyo lento eyenzakalayo nami I've went through it njengoba ngisho I've had guys abashela ngemali leyo mali bengisaba ngisho ukuye ekhaya nayo bengidla nabangani nje sibox ngaleso sikhathi phele manje ngikanga saphethe lutho ngoba endlini ngeke nje Ngeke. I remember Yeah. there was a guy Ngeke. who gave me u30k ngise-tech uneminyaka emingaki lapho Awu ma. No Ngicabanga- uyasho ukuthi wayesesetech cabanga. e-DUT ngenza u-first year awuduruse kahle lutho yazi Kancane awusabingelele. kodwa nami nganginike bathengisholo ukuthi Uthobile umnike number yakho kanye zimisuka nje la. Mhlawumbe just nje ukuthi umnikeze ngiyacela. Lo uzobe sehlupha mina. uyabani like nje ngavele ngalanda bonke abangani sayiyela eMarket Bean sadla saqeda saye ikwepla igateway saye YDE ngathi akuthathweni isithenge iyaphela lapho ngoba ekhaya ngizothi kwenze njani nezimpahla lezo ngafike ngayifihla uyabo nje Libe noziveza kancane so kancane. nje isikhathi shuthi ukhuliswe kahle Thobs ungena hayi kanjani phela bekushawane ekhaya ke akufani namanje ngiyengitshelwa sisibami sebefaka ngisho ama nose ring bafaka ama nose ring bafaka amabheli ngithi baba Ayizokuvuthulula. Inail polish. Vuthulula kahle. wakuthiwamba usule lonto bese uyabuya uzothunta yakhona ibhluke wawulifaka esikhwameni ushintshe mase usebanganini bakho uphume ngesiketi la moyintombazane so nje laba Akushuthi nenye into mhlambe absence yama-time kulezi insuku zamanje iyona eyenza lo mehluko omngaka. hayi I don't bakhona think so. nje phela Bakhona, sebeyigugele bakhona. baphela inkani mfethu understand uma usushadile wanomfazi so17 facts izinto engisho asu17 washada nje washada waba nomfazi waba nezingane usu17 usuzwa ngomama yebo Bese ungayigqoki la uyigqoki. ngoba ingane intombazane oyishayi yebo ulokethi ayi baba miyeke yebo Corporate partner uzoyishaya ingane yakho noma Thomas. ngiyayishaya Angizwa. no ngiyayishaya but asayishaya ngendlela okwakushawa ngayo before usunje manje Yeah. yabo Uyayincwisa nje. sekunomthetho phela manje Yeah. guys sasishawa thina Hayi uma akakaza ngishaya ngisho Hayi, mina angishawa. Wathi Serious? ngokungijikela ngesicathulo futhi into encane. Hayi, Awubuza igriza neuncle ukuthi lalidila nawe kanjani. Wozwa kahle. ile nto ngisho abazali bebengashaya Yozwa sashawa kahle. ogogo mina ngikhuliswa ugogo nomkhulu Phela mina ngizala ukushaka. Shaya ngazi ukuthi akakucabangile. Yeah. uzoyitshela ukuthi awufunwa like wawuyikhelela iswazi Eh? wawuyikhelela iswazi Usazi uyayikhela phela. kwakunepayipi yabona le payipi eli orange lamanzi PVC angazi ibizwa Hey umuntu nini akangitraumatise.